Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. uZovela okokuqala nqa umculi kaMaskandi emidlalweni kamabonakude uZalo. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elani bolo khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamulekile igama lami ngusibonga konke wakandwando. Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngiyacela usubscribe uphinde ucindezele nebell. Khona phela uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ehamba phambili. Kuphenduleke abantu abaningi umculi kaMaskandi umthandeni Igcokama elisha manqele liveza indaba zokuthi Lizovela emidlalweni kamabonakude uZalo ngalosihlanu lolu esibheke kulona. Baningi abantu abebehlezi befisa ukwazi ukuthi kungani Igcokama elisha umthandeni lingaveli emidlalweni kamabonakude. Umthandeni ke bekhuluma nelinye lamaphephandaba eveza le ndaba wabatshela ukuthi ke akusizi ngalutho ukujabulela igugu lokuvela kumabonakude kodwa ke kungekho izivumelwano ezithile ezikwenza ke ukuthi nawe uhleke ujabule. Umthandeni ubese khuthaza abantu abasha ukuthi ke bengajabuleli nje ukuvela noma udumo la kumabonakude kodwa ke kungekho abazokuthola noma sebedlulile emhlabeni imndeni yabo ezokuzuza ngalokho. Wathi ke amabhinqa awavuke eyithatha kuhle ulokhu ujabulela udumo olungakusizi ngalutho. Ukhulumela umdlalo uZalo unomfundo zondo uqinisekisile ukusebenzisana kwalomdlalo neGcokama elisha. Uthe ngeke ngidalule okuningi ngoba kuzokwenzeka ohlelweni kodwa yena uzophinde anandise komunye womuzi wakonjomane. Kuchaza yena unomfundo uzondo. Kuvela le indaba nje iGcokama elisha kulindwe ngabomvu uhlelo lokuqala lokuMaskandi oluzodlala kumabonakude. Abantu abaningi ke bakujabulele zona le indaba zokuthi ke iGcokama lizovela lapha ohlelweni uZalo. iGcokama ke lichaze lathi lifuna ukuqopha umlando futhi ke amabhinqa abukeke ngenye indlela. Kuphelile ke ukubukeleka aphansi kwamabhinqa. Bafethu ke mina njengentatheli ka YouTube ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngalolu daba ukuthi ke ngabe ikuphi ukucabangayo. Le ndaba ke asivele siyiqede khona lapha kwi comment section. Awungibambeke evidweni elandelayo.